IPhini likaMengameli wezwe uDavid Mabuza lithi izwe kufanele lingadikibaliswa ngabantu abase uHulumeni eNkantolo ukuyophosela inselele imithetho elawula ukuvalwa kokusebenza kwezinye izinto ezweni. UMabuza uthi Iziphathimandla zizimisele kakhulu ukubhekana neCOVID-19. IPhini likaMengameli beliyohlola ukuthi ingabe isifundazwe iFree State senzani ukubhekana neCOVID-19. Kepha imithetho ye-lockdown isiphonzelwe inselele eNkantolo. uHulumeni uqinisekisile ukuthi uzofaka isicelo sokwedlulisa isinqumo seNkantolo ephakeme eNorth Gauteng nesithi imithetho yezigaba ze-lockdown esesithathu nesesine ayikho emthethweni. IPhini likaMengameli wezwe lithi ngale mithetho kuhloswe ukunqanda ukubhebhetheka kwesifo iCOVID-19 nokuvikela impilo yabantu. uMabuza uqhube wathi iCOVID-19 isibe nomthelela omubi emnothweni wakulelizwe. It was necessary for us to take the lockdown at that particular point to lock the country down. Now the impact of the lockdown together with all other challenges has had a very negative impact on our economy, but we had to save life. uMabuza uphinde waphakamisa ukuthi manje kumele kwenziwe konke okusemandleni ukuhlenga unyaka wemfundo ka2020 bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-90 abafundi baka grade 7 no grade 12 eFree State abazobuyela esikoleni ngomsombuluko. Kepha ke kunokukhathazeka malungana nokwentuleka kwamanzi kwezinye izingxenye zesifundazwe. We are ready. Where we are not ready, we are going to assist those schools to be ready. We want our children to go back to school. And I'm asking the teachers, please, children have asked me, well, the only places that they are safe are at school. uHulumeni wesifundazwe iFree State usuqashe izisebenzi ezingaphezulu kwenkulungwane ukulwa negciwane icorona. NgoLwesine bese bengama-322 abantu abahaqwe yicoronavirus kulesi sifundazwe kwashona abayisishiyagalolunye.